Isandla. Awu sibonga ithwala ubaba Masango Nomyana. Esusa le emalwandle. Bazazosibeka lapho. Yebo ubunzima bendlela kunjalo. Nathi mama Mthiyane nje ngamahloni mama nathi siyothandaza kunye nami. Amen. Kakhulu ke siyabonga wethu baba Masango uma namukele laba abafikile bathi kanti lobe namukele mina uqobo lwami. Uma laba befuna ukungababona benelutho kangakanani kodwa uma namukele bona athi yimi lobe ngihleli bona lobe namukele mina. Nathi kasilutho ingane zikababa nomama singabantwanyana nje bakababa Masango nomyana kuphela ulalela ukuthi uthini ubaba Masango uthini umyana bese sibeka indlebe leyo bese senza njalo futhi. Namanje ke siyabonga kakhulu nomama nabomama nabobaba esihamba nabo sothandazani kakhulu ke namanje sibeke nabamaqulongo nabo basemva kwethu nje nabo basemva kwethu nje ukuthi ibhasi nje ikuyabanzimana bapostoli angikusho bangakhulelwa le indlela binzima binzima kube ngoba ubaba Masango nomyana akukho ke uma phambi kwakhe. Amen. Noma ngaba nzima kangakanani leli gama likababa Masango livula lapho ngeke kuvule muntu khona. Amen. Namanye lapha nabasindele bayeza ngoba phela ibhasi nje mhlawumbe amakujikeni lana bona bahamba kancane kodwa ke siyabonga kakhulu ubunzima bebukhona mama Mthiyane. Amen. Ngibonile phela ngithi inhliziyo manje ngipilo. Amen. Yensiba pilo. Amen. Yensiba pilo. Amen. Hey, hey, Modimo. Manje ke hayi sasikhona mama. Yena baba Masango. Amen. Angene nomama Masango. Amen. Ngoba ngeke senze lutho uma bengaphandle. Amen. Singaba yini emhlabeni ngaphandle kukababa Masango? Awu nomama Ana ume Ana Masango. Ngeke sibe lutho bapostoli. Namanje siyabonga kakhulu ke umama uMafanele. Sothandaza namanje lapho baba sicela uthethelele. Baba uBishop Nakazana siyabonga baba. Mnakabeka. Asithathe inkonzo incwadi madala. Sihamba sebekhuluma. Awukake sijikiza isandla sakho. Hayi, sekukhona amaqhudeke manje. Amen. Nani ninikezile isikhathi esingaka. Isikhathi esingaka nani uma nikhuluma nibambe inhliziyo lana. Badideka babuye bakhwela la. Ngazana ngamazi ngoshumayela athanda umlwana. Abuyana hayi. Inoma Amen. Amen. Ubona nabomama bakhe njena ubaba usangana. Shuyena hayi. Hayi. Sifakamba besoyingena. Uma ngazazi insinsi zalabo baba laba. Ukuthi apostoli njena ngibona umuntu efaka into emhlophe ngaphakathi uyakhala. Bakhala bathi baba nami ngifuna ukuyohlala khona. Lo baba nje weza nonkosikazi wakhe. Wathi baba umzima bendlela ngifuna ukuyohlala. Manje kungakho uma belapha bazothandaza. Bezocela ukuthi hawu masinyathelile. Nathi sinyathelile izulu losikhumbula na. Sothandaza ke namanje ke inkonzo yabo bawangahlali. Ungandawo nami sefike manje sekulawula yena ngithi inkunzi la. Uwothula baba.